Sanibonani balandeli bethu. Yithi lapha singabaculi abantu abasebenza ngomlomo. Abantu abasebenza ngomouth, ummouthana. Okay, nginoba lo boss wey'biliboco Christchurch sibama-80 izinyamazana abayidlela abajikele esweni yaphila. Hlaba idlela ndaba zaqala endleleni zaphelela esikhotheni enkandla amahlathi amnyama. Inkosi ayiqeda. Bakwethu, ngizonibonisa la imisebenzi yethu neyami ngingedwa-ke ngoba okunye nihlangene nakho. Yabo, ningazi nje niy'tshele ukuthi nihlangene ngakho konke. Yabo, asihlangene ngakho konke kodwa kubili kuthathu kunye esihlangene ngakho la. Bakwethu, ngiy'ndondo zami manje ngenxa yenu. Ngiy'ndondo zami nje ngenxa yenu. Ukuba nendondo-ke bakwethu kubonisa ukuthi awumculi, awusiyona u-TikToker, awusiyona umuntu nje yabo. Kubonisa ukuthi ngumculi, angisiyona futhi i-influencer, ngumculi nje ngiyi-artist eliphelele. Lokhu enikubonayo la kubonisa ukuthi i-artist ngumculi ngoba ngicula kahle info. Usicula kahle nje wemo. Lokhu-ke ukuthi ngisebenza ngomlomo le-award eniyibonayo le ngayithola elahlile. Ngase ngayithatha ngayiphakamisela phezulu. Ngiyabonga kakhulu, ngiy'ndondo zami nje manje. Nguwumuntu osebenza ngomlomo. Singabantu abasebenza ngomlomo, yithi lobo, yithi lobo nje, yithi lobo. Singabaculi, wemo, singabantu abasebenza ngomlomo, yithi lobo. Nayo le sayo ukusebenza ngomlomo nokusebenza ngomzimba futhi konke. Ngiyabonga kakhulu nje sekunama-subscribers awu-100,000 lapha ku-YouTube. Ya le ukusebenza-ke le ngengqondo-ke le bakwethu. Konke nje lokho enginakho ukusebenza ngengqondo kodwa lokhu kuhamba phambili ukubonisa ukuthi ngumuntu osebenza kanzima nokuy'khandla la ngisebenza khona ngifike ngithole iy'ndondo la engidlule khona kufike kubonakale-ke bakwethu. Niqhubeke njalo-ke niwuthande umculo wami nakho konke engikwenzayo nikuthande. Nami-ke ngizoqhubeka nginijabulise ngizonisaphotha. Mina angiyidingi i-support yenu, yimi engisaphotha nina ngomculo wami. Ngizolokhu ngikusho nje lokhu. Kwehlukene ukusaphotha umuntu nokusaphotha hlampe ukusaphotha umculo nokusaphotha umlandeli. Mina ngisaphotha, uyena umculo ongasaphothwa la ezweni Zakhile. Yimi engisaphotha abantu ngomculo wami. Yabo, angilithandi igama lokusaphotha ngoba uma usaphotha umuntu uma usaphotha into usaphotha into ewayo. Mina angiwi-ke bakwethu, i-support yenu okwamanje angiyidingi. Ngidinga nje ukuthi nilalele la ngifuna ukulalela khona kuphela, la ngingafuni khona niyeke ngoba sibaningi singabantu abasebenza ngomlomo. Ya bakwethu, lapho-ke ko-TikTok qhubeka nje nichumelane ngezinza. Thina nje sichuma ngey'ndondo manje. Ngiyobe ngichumelana ngezinza-ke nina ukuthi hawu nakhu sekuyamila la, nakhu sekuyamila. Nicomelana ngentshebe ukuthi hawu obheke nayi intshebe isiyamila ngapha. Thina-ke siyochuma ngey'ndondo njalo ngoba singabantu abasebenza ngomlomo, yithi lobo nje, yithi lobo wembo. Bambe bazoze bayintshontshe. Ngizongiqhatha no-SARS. Cabanga ningangiqhathi no-SARS bakwethu. Ngale y'ndondo lezi ngingafinyeleli ku-SARS abone ukuthi ngilokhuzana nginey'ndondo ey'ngaka. Zingathathwa zonke ley'ndondo mase u-SARS abone ukuthi ngumuntu osebenza ngomlomo othula ney'ndondo. Ningangiqhathi no-SARS, ni-tag-e abantu bakwa-SARS or nibonise abangani benu abasebenza ka-SARS. Siyabonga kakhulu singabaculi abantu abasebenza ngomlomo. Danko, singabantu abasebenza ngomlomo esweni.